Bonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunensizwa engibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi ke, unjani insizwa yakithi? Ngihlale ngibona ama-videos akho uthi intombi kumele uyikhiphe endaweni thizeni. Yebo mfowethu kunjalo, ngihlezi ngikusho lokho ngoba kubalekile ukuthi umuntu umkhiphe ukuze nizokwazi ukuthi kube njani. Uthola ithuba lokuthi nikwazi ukufundana ukuthi lo muntu uyisima kanjani, ukwazi ukumqonda. Uthola ethekeni isima kanje ngoba ekugcineni kosuku wenze njani? Either uyacrossa noma uyathika, yabo? So ningagcini ngokukhuluma efonini into engayindawo. So ke noma umuntu ungasamkhiphanga, into ebalekile ukuthi nibonane. Either nibonana ngaphansi kwesihlahla sangakini noma kuphi anginamsebenzi. But into ebalekile ukuthi nibonane nomuntu ningagcini ngokukhuluma efonini nje kuphela into engayindawo. Ngisuke ngisho lokho ke mina, yabo? Uyaqhubeka umfowethu uthi ke ngicela ukubuza ukuthi thina esisebancane senze njani ngoba imali asinayo iningi lethu. Cela mawuzokhona ukhanda ivideo ngalombuzo ukuze nabanye abafundi isikole bazocaciseleka. Umfowethu ongathi usase high school okusho ukuthi ke usamningi umqansa la kuyena. Yabona ngizokutshela mfowethu ukuthi mangabe use high school ubuka umqeqeshi noma usuzwile ngomqeqeshi usenhlanhleni esimanga. Ngizokutshela lo usenhlanhleni esimanga ngoba thina saphuma high school engekho umuntu ohlahlela indlela. Sasafika enyuvesi sazibonela thina. Kwadingeka ukuthi inhliziyo ziphuke left and right ukuze sifunde ukuthi kuhamba kanje. Nalento yokupretend abantu mina ngisase high school into engangayazi leyo ukuthi umuntu ushaya ngathi uyakuthanda kanti lutho. Saze sayibona sesenyuvesi ukuthi abantu banje uhlobo labantu umuntu asondele eduze kwakho kanti wensley, yabo? Sakufunda konke le nyuvesi, yabo? So usenhlanhleni esimanga ngokuthola umqeqeshi usase high school. But into engifuna ukukutshela yona ukuthi ke yabo ilevel ye maturity yakho ayikakhulu ngokwanele ngoba usase high school. Mangikwenzela isibonelo, yabona izinto eziningi engizikhulumayo kuwena awuziqondi. Mhlambe ku100% izinto engisho wena uqonda u10% kuphela. Lo 90% usungawuzwa nje ukuthi uthini lo muntu, yabo? Because ilevel ye-understanding yakho isaphansi kakhulu mosase high school. So mangikwenzela isibonelo, yabo mangisuke ngithi mina musuchatha nentombazane mhlambe 3 hours ebusuku ungalali uzulale ngo1 isidingo singekho. Kuwena leyo nto ayiwenzi umqondo ngoba wena wazi ukuthi kumele uthathe inamba ukhulume naye intombazane nikhulume efonini kube mnandi, yabo? So mangithi kuwena musukwenze njalo wena awuyiqondi lonto engisuke ngisho. But umuntu ongasekho high school, umuntu osesenyuvesi noma osaqede high school, mangimtshela leyo nto uyayibona ukuthi iyona into engibulalayo le, yabo? Lo uspend isikhathi esiningi efonini lo ekhuluma into engayindawo engabe uhlelo usuku nentombazane ukuthi bebonana, yabo? So mawusase high school nje ngicela ukuthi ufocus encwadini. Ngizocela nje uqinise encwadini ngoba usukusayingane lapho i-maturity yakho isakusamela ikhulu, yabo? So ngoba manje uzoqinisa udideka. Kumina ngikufundisa ukuthi umfaka umfowethu wakho omningi emantombazane. Ngikukhombisa indlela ukuthi ungenze njani ukuze uthole okuningi ngokuthi ufake amandla amancane, yabo? Ungagcini uthatha sonke isikhathi sakho sifaka abantu besifazane ekugcineni kosuku impilo yakhe isiyaduka. So mina ngikukhombisa indlela elula ongenza ngayo but uthole umvuzo omkhulu kubantu besifazane emantombazaneni, yabo? So ke mawungabe usase high school kuwena leyo nto ayiwenza umqondo ngoba izinto eziningi awuzi-understand. So awuphasa umatric kuqala, yabona-ke masuphasa umatric waba senyuvesi ila khona mina nawe-ke sobe sesikanje sesikhuluma ngale ndlela eyisimanga ngoba yabona mangabe usenyuvesi uyathanda lapha intombi kumele uyithole ngoba indawo ye-stress leyo. Amdinga umuntu ozobuya athi ukuhlekisa kancane athi ukungimasaja, yabo? Ngoba ikhala stress leya, yabo? Abantu abaningi baye bacabanga ukuthi mangabe usenyuvesi ukusuphumelele kanti anginjalo, kuyanyiwa lapha kunzima ngendlela eyisimanga, yabo? So ke ingakho ngithi awuqale ngisho ngathiwa usayanga enyuvesi but nje awuqala uqede high school then mina nawe-ke sobe sesikhuluma sesibheka impilo. But okwamanje usayingane nje ehlaza awukhohlwe nje kancane indaba ey'ntombi. Bafocus encwadini uzama ukushintsha impilo yakho ngoba mawufeyilile high school uthwala kanzima. Kuye kudingakala ukuthi uphinde, yabo? Made wenza umatric kuye kudingakala lo upgrade manje ukhokhe iy'mali ey'ningi, yabo? Akufani nesenyuvesi. Enyuvesi mawufeyilile imodule thizeni uyozuyibambe ngonyaka ozayo but still yawazi uqhubeka ukwenza amanye ama-modules. So into eyenzakalayo lapha yaku-edeka unyaka noma ku-edeka isemester kuphela. But high school, amanye ama-high school once wafeyila ababe besakuthatha,
yabo. So ithuba leli okulona ekumele ulisebenzise ngendlela efanele ngoba ngeke uphinde ulithole elinye ithuba elikanje. Awuqinise uphase ku-matric kuqala noma-ke uqede e-high school, then mina nawe sobe sesikanje. But for now izinto eziningi engizikhulumayo kuwena aziwenzi umqondo ngoba i-level okuyona ayikakabi sezingeni, yabo. Awenze lokho nje, yabo. Uma wenze lokho mina nawe sizozwana, sure.